Deuteronomy chapter 8 verse 1. Yonke imiyalo engikuyala ngayo namuhla niyakuyigcina niyenze ukuba 1 niphile, 2 nande, 3 ningene ukuyolidla ifa uSimakade alifungelo yihlo. Ukwenza umethi ninibizelani ukuthi inkosi ninenzi ukwenza kune blessing enkulu kakhulu, kune blessing la, kune blessing le. Uthi yonke uMoses uyala abantwana bakaIsrayeli, uthi yonke imiyalo engikuyala ngayo namuhla 1 fanele uyigcine niyenze ukuba niphile. 1 iyaphilisa, 2 nande, angithi uNkulunkulu wathi zanandi nande, bese nenzani nize ningene. Angithi sonke bazalwane sifuna ukuyongena. Ayi bazalwane mina ngempela aze bazalwane ngifuna ukuyongena. Ayi sekukuningi kakhulu engidelile, sekukuningi kakhulu engikiyekile, ngifuna nje ukuyongena. Manje uma kuthiwa nje yonke into isengeneni angibe ngisabuza ngithi nempela vele ngigqume ngihlale ngoba ngifuna ukuyongena. Ukuthi ihlekisa kanjani komunye umuntu angisela ndaba as long nje kuthiwa iyangenisa. So uthi nje yonke ukuze niphile nande bese niyongena. Kusho uMoses. Ngikhumbula ihloko sami sithi ngingabi njani uNkulunkulu akathokozi ngabahlubuki. Uma ulona umpostoli Paul esekhuluma ngabantwana bakaIsrayeli la kwabaseKorinte chapter 1 Corinthians chapter 10 from verse 1. Mhlamba ngiyothi singayifunda ngoba lokhuza. Isihloko sithi ningahlubuki njengabakwaIsrayeli. Uthi bonke abantwana bakaIsrayeli. Mhlamba ngifunda ngoba ngibhalile. Uthi ngoba angithandi bazalwane ukuba ningazi ukuthi okhokho bethu bonke babe phansi kwefu, bonke badabululwayo, bonke babhabhadiswa kuMose efini nasolanga, bonke badla kudla kunye komoya, bonke baphuza kunye komoya ngokuba baphuza edwaleni elingaphezulu. Kodwa iningi labo uNkulunkulu wayengathokozi ngabo, bashaya phansi ehlane, idumbu zabo zalala ehlane. Eseshila uMoses ukuthi uzungene fana ugcina umyalo ukuze uphile ungene kuyolila, futhi bahluleka ubabiza uNkulunkulu athi baba ngabahlubuki. Yingakho uNkulunkulu akathokozi ngabahlubuki, futhi abahlubuki even ngalesi sikhathi ngeke bangene abantu abangabahlubuki. Webazalwane uyabona uma udefine abahlubuki, uma ufunda uHezekiel chapter 12 ngithi uverse 1, Hezekiel chapter 12 uthi abahlubuki abantu abanamehlo kodwa bengaboni, abantu abanezindlebe kodwa bengezwa. Uyamthuma uHezekiel uthi hamba uye endlini ehlubukayo, abantu abanamehlo kodwa abangaboni, abantu bethi zikhona indlebe kodwa bengezwa. Angakhuluma noma kanjani uNkulunkulu esebenza noma esebenzisa noma yiphi incebo, kodwa ngoba indlebe zabo azizwa ngeke beze bezwe. Isizathu bangabahlubuki. uJesu yabajoyina bayahamba.